Top. Ngiphile ngempahla. Yo, ngishontshela abantu. Botshontshela abantu wena. Ngitshontshela abantu, ngitshontshe ngisho iphenti lokugqoka. But yabo mangabe kukhona umuntu othena akabhiliveli ku-witchcraft into ekhona. Kulabantu ababehambile, umuzi nomuzi washonelwa. And umuzi nomuzi into engididayo, umuzi nomuzi kwashona inhloko yomuzi. Like ekhaya mangabe kukhona ubaba, ukuthi ubaba obondlayo, kwakushona yena. Mangabe kusela ugogo obondlayo, uyena wayeshona kulowo muzi lowo. Into engididayo ukuthi kulo baba lo wayehambe nezingane, akekho noyi1 kodwa washona kwakhe. Ubaba wayekhona emotweni. Wayekhona kuleyo moto. Kahlahle ngathini bangiphuce ubusha bami, angizange ngikuzwe ukuba ingane ukuthi into enjani. Bengishontsha like izinto ezinjengeimpahla, kudla, mhlawumbe ukuthi ngivashile sengizothatha kufaka isikhomeni, izinto ezikanjalo. Akupheli lapho ke. Mina ezingane bengiphoqwa ngiswa lapha enkani. Ngifike ngicatshiswe, ngishunqiselwe ngamhalava nemithi, and which is into eyangilimaza ngifunde eMangwane. 2016 ngenza ugrade 10 khona ngoba esikoleni ngagcina ngihluleka ukufocus. Ngibulawa yikhanda, ngivukwa yikhanda, ila ngaqala khona ukuthi nami ngibe nezinkinga zokuhlupa. Ningizimu Afrika sila endaweni yaseBergville nodadewethu uNokuthula ofisa ukuthula udaba lwakhe lempilo yakhe, ukuhlukumezeka akuphile ngaphansi kwako nokuningi. Kodwa ke ingaze ngigeqa amagula, sifisa ukuthi simbingelele azithule bese ke siliqala ke udaba lakhe na Ningizimu Afrika ngizobe seniyalalela. Sawubona sisi. Sawubona. Uyaphila. Siyaphila. Siyaphila nathi. Yebo. Usisi usibizile ukuthi sizoxoxa nanti udaba lakhe nokufisa kwakhe ukusizakala ngendlela angasizakala ngayo eNingizimu Afrika kunjalo ngitsisi. Yebo. Ikuphi inkinga sisi? Awuyiqale indaba uyithulele nasi isizwe saseMzansi sibukele. Ufisa ukuthini? Kwenzekalani? Igama lami nguNokuthula Mashinini, ngihlala eBergville, ngineminyaka ewu25. Umuntu okhona emhlabeni umama kuphela, ubaba uyena engingasenaye. Angimazi kwaSithombe, angimazi. But yena ungowakamabaso. So indaba engilethele lana bhuti, indaba esingihlukumeze kakhulu, ehlukumeze nomphakathi kakhulu. Kangokuthi akekho umunye umuntu ofisile futhi uphumela obala ngayo. Umphakathi wakuphi sisi? Wakuphi umphakathi? Wala eBergville singathi ngezansi esikole. Okay. Shuthi ke kule ndawo le esihlala kuyo la kunobaba wafika la nomndeni wakhe bezowakha komunye umuzi la. Khona umuzi wathutha kahle kahle. Shuthi wathenga lo muzi wazohlala khona. Iseduze kwasekhaya. Shuthi ubaba lona ke mefika lana wa recruiter abantu lapha ngasendaweni. Siulayini uke siyehla nje ukenzansi. Shuthi umuzi nomuzi kwahamba more than 2 to 3 people umuzi nomuzi. Kuyiwaphi? Manganga ngathi kwakiwe enyangeni. Because angazi ukuthi wayebatsheleni wayebahlohle ngani le yabenza ukuthi nabo bagcine bevumile ukuhamba bonke. Kwaqashwa iheshe lemhlophe elalithatha istaff sasemaphisi. Because into engayinaka ke mhla behamba babephethe drink, yinkuni, amapapa. Ubone ukuthi la kiwa khona kushuthi kusayophekwa, bafike benze lokho abakwenziwayo ke. Yebo ke shuthi mabehamba ke ngangingazi mina ukuthi kiwapi, ngabona lezo zinto. Ngathi ngisesikoleni ngabizwa othisha. Ngiyelo mayelana nengozi yabo yokuginqika. Kwathiwa abazali bami sebeginqikile. Okwangilimaza kakhulu ke ngoba ngangatshelanga vele ukuthi bayapi. Ekhaya ngangisele nomalume. Ekhaya kwakuhambe 4, kuhambe umama, kuhambe ugogo, kuhambe umalumekazi, kuhambe nomalume. Nabo bebabe kuleyo ngozi lemoto ke. Izinto ke zaqala ukubheda lapho ke. Ngobani? Kulabantu ababehambile. Umuzi nomuzi washonelwa. And umuzi nomuzi into engididayo, umuzi nomuzi kwashona inhloko yomuzi. Like ekhaya mangabe kukhona ubaba, ukuthi ubaba obondlayo, kwakushona yena. Mangabe kusela ugogo obondlayo, uyena wayeshona kulowo muzi lowo. Into engididayo ukuthi kulo baba lo wayehambe nezingane, akekho noyi1 kodwa washona kwakhe. Ubaba wayekhona emotweni. Wayekhona kuleyo moto nomkakhe. Nezingane zabe ezo2.
Kodwa kulezo ngane akekho washona. Kungani kwashona abantu abadala? Emva kwaleyo ngozi leyo ke abantu baqala ke bayiqhelanisa naye. Kwasuka izimpi futhi ukuthi ubaba lo akahambe kule ndawo le. Sekusho umphakathi ke waseBusingatha. Okay. Ngoba indaba ithi baze bahamba naye baze bayofika kuphi emaphoyiseni. Besho ukuthi bacela ukuqhela kulo baba lo ngoba ubaba lo ufike la wenza ukuthi nokuthi kwagcine kulimala amalungu emndeni yabo. Akuphelanga lapho ukuthi umphakathi mamdikila eyami family yasala kuyena. Baqhubeka naye. Wangena egcekeni lasekhaya ngangokuthi mina into engingayisho mina nomfana wakhe sinomntwana. Ngangakabazi futhi kwaba ukuthathana lokho nalokho. Kanti beza nezinkinga eziningi. Ngizwakala. Yebo, shuthi ubaba lona ke bathandana benomama. Mind you, unomfazi. Nothi unomfazi unabafazi ababili nezingane. Kodwa bathandana benomama. Ngisho ngithi umkhulu umntanami. Okay. Mabethandana benomama. Shuthi balokhu bezenza ke izinto ngingane mina ngibona ukuthi isikhathi esiningi bengisala ekhaya. Bahambe baye khona kwakhe. Shuthi amakhosikazi ayekhona lapho. Yebo. Okay. Baye khona lapho. Shuthi babelokhu behamba ke mina abangitsheli bavuka ekseni ngovivi bahambe babuye ebusuku bahamba ekseni babuye ebusuku bahambe ekseni bahambe ebusuku. Shuthi ngilo ngibuzo ukuthi hayibo njengengane mina abantu kazange bangizondeke kodwa bagcina bezonda nomndeni wasekhaya bengasawukhulumisa. Ezingane ngoba mina ngangangena endabeni zabo babengikhulumisa. Bengibuze ukuthi hayibo abakini benzani lapha basasalele lapha ya. Ngithi mina yebo ubuzami. Ngoba wagcina uba nenzonzo towards lo baba lo. Badinwa ukuthi usasekhona endaweni. And wese umuntu omnike ipotsho bani ilo wami mama ongizalayo. Shuthi ke isimo masilokho sihamba. Baba lo bhuti ngathini bebachathisa umphakathi ubhekile. Bebachathisa baphume shuthi kunedonga la akade ehlala khona kunedonga. Bebehlela edongweni la umphakathi angithi umphakathi ungapha lese ungapha mningi umuzi wakhe bawume wodwa lapha phezulu. So bebabona mabeshintshana beyotoilet ngale kweqhumo. Ukuthi hayibo. Njoba besachathisa abaphumi ngani lapha ya. Akupheli lapho ke. Mina ezingane bengiphoqwa ngiswa lapha ngenkani. Ngifike ngicatshiswe, ngishunqiselwe ngamhalava nemithi and which is into eyangilimaza ngifunde eMangwane. 2016 ngenza ugrade 10 khona ngoba esikoleni ngagcina ngihlule ukufocus. Ngibulawa yikhanda, ngivukwa yikhanda. Ila ngaqala khona ukuthi nami ngibe nenkinga zokuhlupha. Ukuhlupha kanjani ngesizwe? Ngihlupa like ngilove esikoleni. Kuke kube khona nje into ethi angicommit suicide like into engicontrolayo. Ngingazizwa kahle ukuthi ngiyimina noma ngumuntu noma ngiyaphila. Ila ngaqala khona ke ngizame nami ukuthi ngikhulume nabasekhaya ngifuna usizo. Mina ngizalwa lapha kwaMagaba lapha kwaMabasa. Kodwa ngenxa yokuthi ubaba akakhiphanga okufanele ekhaya nanokuthi angimazi. Bebengenawo amandla amaningi towards mina. Bengumuntu wangapha khapho mama. Njoba ngikhuliswa ugogo. Mina ngikhuliswa ugogo, umama ehlala eGoli. Shuthi ke lo baba lo melo kesebenzisa lezi zinto lezi. Angazi ngiphunyuke kanjani ezintweni zakhe. Angazi ngoba nomalume wayesemfakile. Umalume ke wayesomuntu esebemfaka amabhayisi ekuthiwa isangoma. Shuthi wahamba waqashuka umqondo wakhe. Wacela imeeting. Macela imeeting ubiza bonke umndeni wakhe. Uyawubizwa selisuthu wakuphi yonke imndeni yakhe le around. Yafika imndeni kwahlalwa erondweni. Washo ukuthi yena ucela ukuphuthi baphume kulo baba lo ngoba usebonile ukuthi ubaqola imali. Webhuti ugogo nje behola impesheni lonke isenti beliya khona kulo baba lo. Wacela malume ukuthi abaphume kulo baba lo. Kanti ke vele useqhatha nabanye abambalo. Shuthi kwakhulunywa kuleyo family yakhetha ukuthi hayi sicela ukumthatha umntakasisi. Wena? Cha, umalume umntakasisi wabo. Okay. Yibuke. Bathi sicela ukumthatha umntakasisi nokuthi alimalela ekhaya. Mabezomthatha ke beze naye la eHawaii eNzansi. Yibuke. Bamlanda abantu bamthatha. Ukuhamba lapho ke kwasala mina ke sengisala ngilwa lempili. There was a time la ababefuna khona ukuthi ngisebenzise umuthi. Wabufika futhi noma umuthi ekhaya. Wathi kumele ngigeze ngalo muthi. Ngamtshela ngathi mina angeke ngize ngikwazi ukugeza ngalo muthi. Wathi hayi ke thina la ekhaya sisebenzisa umuthi intombazana. As long ula ngaphakathi kwegcela la ekhaya uzosebenzisa lo muthi. Ngathi ngeke ngize ngikwazi. Into eyenziwa umalo ke wathatha ifoni. Wafonela laba abalakwa ekhaya. KwaMagaba.
Ngobani? Uyazi angithi ukuthi ngihlezi ngibatshela ngenkinga ezenze ekhaya. Uyazi ukuthi ngizobalekela khona. Mebafonela wafona, wathi sabona gogo uyaphila. Hayi nayi ingane yenu ithi kusasa iza lapho. Uthi yena ngisafuna ukuhlala la ekhaya. Yeah. Mind uvala indlela yokuthi uyangixosha ekhaya. Wayengixosha because angizange ngisho ukuthi ngiyekhaya. Wafona ifonelani khona ekhaya bezocathi imini ihlongandlebe. Which is into eyasebenza vele ngobani bengithi noma ngicela into bethi ngiyadimanda. Ngiyadimanda ngikwazi ukucela into ngiyadimanda ngiyadelela appreciate. Agcile isebenzileke amaqhinga abo. Ekseni ke ngo4 wangembula ingubo ngilele. Wathi angingena indlela. Hayi yebo. Okay. Ayithi sefonile vele ukuthi yes. Ngayingena bhuti indlela ngangaya ekhaya, ngaya komunye umuzi la eMbokodweni. Engeke ngisisho isibongo. Bangithatha, bangigezisa, bangipha ukudla, bangipha imali yokugibela ngafika ekhaya ngalibika udaba. Ngathi mangifika ekhaya ngilibika udaba, ngandlulela epolice station. Ngathi mangifika epolice station, ngathola iphoyisa kwakuthiwa umngane wababa. Wayemazi kakhulu futhi. Lathatha iveni lahamba noza kwabo omunye. Kwayiwe ekhaya. Bakufika ekhaya bafica umama. Labdideka iphoyisa ukuthi umntanakho umhlumeza kanjani kuyena kuphela. Umntanakho wokuqala wokugcina umhlumeza kanjani for indoda. Uma wamike meke wezwa igama lomuntu wesilisa uvela phenduka isilwane. Ngeke uzumenze lutho. Ngeke uzumenze lutho. Usuke engasezwe amshini. Kanti ngalo langa ke angithi nje kuseduze kwalobaba lo nasekhaya. Wazela leyo baba ebona iveni ekhaya. Mefika ekhaya wathi emaphoyiseni yanina. Nizothina niyaphika ukuthi mina ngathatha lezi ibhamu eniphethe ngenidubule ngaso. Uyila amaphoyisa kwada khona ke. Asethini akuthathwe lo baba hambe nawo. Yebo ke. Lo mntwana ke mina engamthola ke webhuti ngangilawula ngaye ngizange ngimkhulise. Angizange ngize ngimkhulise lo mntwana. Bebemthatha buye segcabile. Ngibuza ukuthi ucatshelweni umntwana bengangitsheli. Angizange ngimkhulise ngobani bengibhizi ngibaleka. Ngigcine ngimshiya nabo ngenxa yani nami bese ngisele ngedwa kungasekho umuntu engathiwa like ngiqondana naye ngalolu daba ngoba nomalume wayesehambile naye ngenxa yenkinga zalapha ekhaya. Futhi ukuhamba kwesikhathi ke waphuma uRafu ama. Mophuma kuRafu amalo. Wathenga imoto bahamba naye lo baba lo nengane zakhe kwayiwe eGoli. Kwabuye khamba imoto ezu2 ngalilo la. Kodwa kwakuyothenga uma imoto. Kwabuye khamba iHyundai lekuthiwa nani. Yebo kwabuye khamba ivini leMazda. Makubuye ivini leMazda ke shuthi ke imoto mawathi eshayile hamba yedwa yamginqa la ngakwaRasta. Bayimginqa abangani bakhe bamtshengise ukuthi hayibo sibani akuthola umuntu wezulu koyohlola. Okungenzeka ukuthi idlozi liyakushaya kanje. Wonke umuntu umamtshela iqiniso uyamkhaphela uyamjikela. Uyamqosha. Even abangani bakhe. Hayi ke ukulimala kwemoto wayithatha lo baba imoto. Wathi yakhandwa ndaweni ethize kuze kwaphela unyaka lokho ekhipha imali zikaRafu. Lokho uyakhanda lokho ethi lokho futhi amaphathi ayadura. Iphathe ncu azothi boma 20,000. Akakazi ayibona la ekhandwa khona imoto ma. Akakazi hayi kodwa lokho ekhipha imali. Athumele ngisho ingane yakhe izolanda ikhadi phambi kwethu. Ilokho iphumile imali. Wayithola imali yamuntu leyo. Wayithola almost ungidlula imali yawo wonke umuntu wayekhona ngobani walimala kakhulu kabuhlungu kakhulu futhi. Shuthi ke ilokho ilanda imali ingane lilo ikhadi yakhe ubaba. Mangithi ngicheck ifone khona ama transfer bese mabeyicharge ifone ngitshontshe ifone because ngangiyazi iphethini namaphini kanje ngitshontshe ingena message angazi mina mbithe garage kanjani njani withdrawal boma 20,000 angazi kube kwenzalani ngithulele ekuphumeni kwaRafu amalo ngamcela only ifone because ngangifunda wathi ngeke azange ngenzele leyo nto ngiyademanda ngiyamcontrol ngathi hayi okay ayikho bakwenzayo I decide ukuhamba ekhaya. Ngahamba ngingazi ukuthi ngiyaphi. Mangizophela eHarrismith. Nathathwa yenye intombazane. Yayize emcimbini lo wamaciko lo wenziwa la eBonjaneni eHall. Like ama competition makuculwa imbongi inkondlo. Nathathwa leyo ngane yahlala nami. Mayihlala nami lengane le. Kwakhona ke nami kongiplakayo ukuthi hayibo woze ewarden khona umsebenzi. Ngahamba kanjalo ke ngayosebenza ewarden bengisebenza eRed Mountain.
elikho ngidayisa khona utshwala ngahlala lapho ngabatshe situation ihamba nginika impilo kulo muzi ngeke ngize ngosho banginika impilo ngaqala nga right waqala phone uma esengazi ngaleso sikhathi mind you abantu babefona bethi hayibo sibona bengaphusi kodwa ungenile etshwaleni ngenxa yalo baba ngani lo baba bebenzisa amatiye njalo kodwa ngikaze ngimbone lenza kwakhe uma be umuntu odayisa inkukhu bekuhlezi kuhlatshwa lapha ekhaya amakesi bengifonela abantu kuthiwa kunakho ngena amakesi okubhi kuyaphuzwa kwenzakalani ke ngithi njalo njoba ngingekho angazi kuyaphuzwa sebeyidaba sebabantu nogogo esephuza ebengaphuzi sewumuntu ophuzayo ngithi hayi mina ngazi lutho angizingeni njoba nje ngihambile nami ngiqoshwe yiwe leyo situation yalapha ekhaya ngibuye ke la ekhaya ukubuya kwami la ekhaya ngisithola isimo ukuthi okusaseyiso sisaqhubeka sophelela umsebenzi le umsebenzi wangaphilanga ngangizobabona hayi mangifika isimo sisaqhubeka ngiyithulele nakhona ngifike ngiphathele nje umntwana impahla nalokho engisuke ngikuphethe ngibabone ngijike kuthi ngelinye ilanga ngifonela ukuthi hayibo uzwile ukuthi lo baba lo uqoshiwe ngithi mina uqoshiwe kuphi ubaba lo uqoshiwe la endaweni inkosi igcine ifikela mathupha kwakhe izomtshela ucela hambe la endaweni ngathi hayi bengayazi bathi yebo siyakutshela uqoshiwe ngithi mina okay inkingi then 2023 ngibuye la ekhaya mangibuye la ekhaya sekuphuma uRafa gogo ngoMarch waphuma uRafa gogo abamthengelanga ngisho bitikoti ikhadi lempesheni likuye uma imali yagogo ilawulwa huye webhuti nginezithombe la efonini zalo yamuzi isifiso sagogo wayethelo yamuzi ufuna ukudibiza awakhe kabusha ngoba usubolile wayethe ufuna kwakha ama cottage la kuzoqasha khona uthisha imali yakhe mind azange iassess imali yakhe la kwagcina kugula yena ihanjelwa umqondo ugogo wami nakhona wayebiziwe la emndenini wakhe kwakunomcimbi ukuthini bayamcela ukuthi eze emcimbini yebo ke uma wamalela wathakaye lapho angeke nje aze alibhade lapho angeke aze aye lapho futhi le nto yamlimaza ke ngoba abakubo asuka nabe lesutho obhuti wakhe azalwa nabo esibelethweni esisodwa walimala ke ekseni kwalokho sathi sibuya nezingane ngayizolo ekseni kwalokho ngangikhuluma nogogo kanti uma azongena axabane nami futhi lento yamlimaza gogo ukuthi na noma siyahlashana and wayehleze emkhusa ethi mntanami ingane yakho le yokuqala eyokugcina angazi ukuthi uyiphatha kahle mhla kunjani waphendula kuma kanti vele mekwakhuluma nami khona lento evukayo kumina ngisene enga vele lo muntu mind wakangikhulisanga ngikhuliswa gogo sixabane ke lapho wanjelwa umqondo sometime yena noma ugogo wahamba umqondo ebusuku kwalokho zingibiza ingane hayibo wesisi yazi khona uanti into ayifunza ugogo ngale ngisi mangifika umuthi ugcwele imaki ukhandwe iparish abomuthi oshubini ukhandwe iparish emayini uyamphuzisa akuzange kuphela ama-hour adlikize ebusuku medlikize ebusuku uyedwa mind akazwani nomphakathi phela ngithi yena uyaqhubeka nalo baba obalimazile athi singatsheli umuntu ukuthi ugogo uyagula kwafika iambulance ngalo lolo suku uyi1 umuntu wabamsiza omunye umama futhi amfonele yibuke bamlanda ambulance mind you kule ambulance ngangishutha ke ithombe mina ngibasendele osisi wakhe wayiphethe iplastic wasespa one hefuthi ucoba ihefuthi emzimbeni insipho isunlight isichatha isixubho esasingena Colgate amahliphasi agugile uyahamba esibhedlela uyabuya ugogo mebuya ugogo usekhiyelwe kamerweni usehleli nebhayidi lokutoilet thiwani singatsheli umuntu akawutshelanga even ifamily yakhe uma wakhe lo muntu lo meqeda khola akathenga igrocery ngangishutha ngisha amakhabethi banazi izithombe bayayazi lento engikhuluma ngayo gogo ugcoba ihefuthi emzimbeni shuthi wayesha angithi hayibo vele ukuthi into yenwele wayesha wagcwala amashashaza awomile amaningi because bese yinoya nangesco brush lesikhulu esingasiqinile ayihwathuze ngaso ngizwe ngilimaza lento angifeke ngemva kwakhe ngimshuthi ngase ngiqinile webhuti ngaleso sikhathi ngoba kwase kukuningi abesebekwenzile ngakhala ngacommit ama suicide nasehlike bayangazi ngiwacommithile ama suicide
Yabona njengoba ngize namhlanje la ngoba inhliziyo yami vele sivele imile amathambo. Akusekho engikusabayo. Shuthi gogo mekwathuza ke ngalesikobra esenwayinwa uhleli phansi uyayigeza ngamanzi. Anesikhathi akekho umayiduze wakhe. Usizwe lezi ingane lezi. Ngihamba ekhaya. Ngithola umsebenzi ngapha eMnambithi. Mangibuya uselele phansi. Hayibo. Unakekelwa izingane akekho umama eduze. Ingane lokho yamnakekela ngibuza uma sithi ingane uAntulele endlini yakhe. Ngithi kanjani ukuthi ugogo anakekelwe yinina kodwa uyena ohola imali, uyena okumele ngabe usiza ugogo ngokugeza, uyena okumele ngabe umbalekela kanjani. Sihamba isikhathi ugogo waphezulu kwengane ushonela phezulu kwengane. Ngobani? Ushiwe nezingane vele. Ingane ithi yamchamisa kwaukuthula kwagogo. Mina mangithola i-call ngangila eJijila. Mangithola i-call akushona usawubona. Ugogo akushonile. Kusho wami mama. Mayindi utshela mina kuphela akayifoneli ifamily yonke. Yimi osefonela ifamily ngibatshela. Hayibo, bakwade bathi mususitshela amanga ngoba ngeke sizwe ngengane. Kwenzeka kanjani ukuthi sizwe ngengane ukuthi usisi ushonile singatshelwanga even egula. Bakwateke bazama ukumfonela abanye kuthiwa wayebaphendula ukuthanda kwakhe. Kwateke umndeni uze lapha ekhaya. Mawufika ekhaya nangempela situation enjalo wasuka umsindo sasiyinhlekisa ke ebantwini. Sasiyinhlekisa kwebhuti ebantwini ngalendlela le esimanga. Ngobani? Kwathi noma sekusuku lomncwabo sekuthiwa siyoviwa isidumbu. Bagoloza ukuya ohlala endlini yakhe. Kanti isidumbu uyazi senjani. Yabona inyoka mangabe isicabucabu sikushayile la bese ba blue. Umzimba wonke wawu blue. Blue ewopha ukuthi ushonele endlini phezulu kwengane. Kodwa wabuya eseyinye into. Okunginikani ihluyo ukuthi njengoba yenqaba kuyombona eboxini. Wayazi ukuthi kwenzakaleni lapha isidumbini. Waphika umndeni bathi akususisi lo. Lo muntu usenensumpa nami mangingachaza iqiniso. Yangitraumatize leyo nto ngoba yangifaka etshwaleni. Ngobani? Namhlanje ngisikhumbule sasithomba ukuthi uba esamncwabayo. Angisikhumbuli nje sidalo. Yaqabana naye ifamily langa ukuthi ubando loseboxini ubani ngoba kususisi. Kodwa ngoba kwasekugcwele abantu sase sivele sixabana sodwa. Balivala ke lelo hlazo. Wahamba kahle umncwabo. Inkomo mind you yathengwa eHarrismith yathengwa ifamily. Engizibuza kona ukuthi umshwalense wayapi ngoba ukhokhela umshwalense ekhaya. Wayapi njobe ifamily sifika iqasha amathende askisi iyothenga inkomo eHarrismith esivele ihlatshiwe inkomo. Umshwalense uyipi azange ayikhiphe imali umshwalense. Sekusuka lapho ke makuphela umncwabi idla yaqhela khona ifamily akekho noyedwa owaphindi wathi ekhaya. Wapopa kuma usenemali sekumuntu othenga izinkukhu. Umlungu uyafika ngeveni uyatransfer imali o5000. Sithi ingane ayiboyisisi uAntu uqeda kutransfer 5000 kulo yamlungu ekhuluma phambi kwethu lethi izinkukhu. Uthenga amateka amasha. Wena ingubo sithule asinakudla. Wethula ingane. Athi hayi ayikho inkingi uthola nje nembulo. Kungapheli lapho ke azenzela amahalavu nezinkukhu lezi adayisayo. Akabizanga family. Akabatshelanga emndenini ukuthi uthenza amahalavu. Kube uye futhi uyogeza lezi ingane. Asivuse kusena athi amahalavu asambe ngiyongeza. Ngithi mina ngeke uzongigeze mina. Angeke nje uzongigeze ngale mithi. Uyazazi wena ukuthi umbulela ugogo. Lokho kukuwe ngaphakathi mangabe uhlulwa ukubona ukuthi umphakathi ujikile kulo baba wena uhleli sekuze kufuma wakho ngeke uphinde ubone empilweni yakho. Ngeke uzophinde ubone unesibindi unalesibindi lesi engasazi empilweni yakho. Sekusuka lapho usaqhubeka usazwana nalo baba. Ngicela ukutshela ukuthi even esazwana nalo baba lo umuntu onesaluni umuntu osafufuza isaluni uyaluka impela kokuluka. Kodwa imali bethi mayithola ihamba even ezinkukhu beyihambi yekho baba. Ngobani yabona kulo yamuzi loyi indlu nendlu nomuthi indlu nendlu inomuthi. Kunalezi zinto lezi zasolwandle yabo lezi zinto lezi zemneke inamagobongo kuyini lokho kwemneke lokho kwasolwandle. Ukuthole kubekwe lapha ukuthole kubekwe lapha emsamo ukuthole kubekwe yonke indawo. Angiphathi ke meke kwafika lo baba ke futhi. Kuvele kube worse. Kuvele kube worse ngalendlela esimanga ngobani? Okay 2023 gogo wahlona November ngethiwa ngcwandlula.
Ngine matric ngakwenza 2020. Ngathi mangenza 2020 ngangaphasa kahle. So ukushona kwagogo ngathola ngiyobhalisa esikoleni ngingazi ngibhalise kanjani. Phinde matric. And akuzange kube kuhle ukufunda kwami. No miss bengakutshela. Ngazi baze badabula ibhuku because ngangilova ngifika notshwala esikoleni. Ngingane ehlule ngihletshwa umphakathi ukuthi ngiyadakwa. Mind ungangiqashile ekhaya yila kodwa ngiqashile lapha. Ngobani? Ngalelo langa ke shuthi uma walahla ifoni engadini. Melahla ifoni engadini shuthi yawa esikhwameni etshala. Kanti thina sasingekho sasila kumalume enzansi. Mase sibuya ke ngosuku olandelayo bacinga ifoni nabangani bakhe. Hayibo, ucinga ifoni hayi. Shuthi babecinga ifoni bangayitholi. Ekseni angivusi ingane silele. Athi iphi ifoni. Ngithi ifoni yakho kanjani ngoba thina sifike nicinga ifoni iwe engadini. Angithi uthi bowutshala shuthi iwe khona. Hayi shuthi ubaba lo semtshelileke ukuthi hayi akayisuse nami. Athi mina ngithatha ifoni yakhe ngayiletha kulaba bala enzansi sayiganga. Ngathi bema kuyoze yini into leli ndoda. Athi amagama inkunzi ezimbili ahlala isibayeni sisodwa. Mangizoyoqasha eduze kwasekhaya. Ngawubikela umndeni wami ngapha wangisiza ngegrosa waphesha la uphesha khona ngoba usazi isimo. Inkunzi uwe naye. Yimnaye. Ngobani sengilwa lempi le ebeyilwa omalume bahluleke. Sebenza sho ukuthi kahle into ayenziwa laba bayizo destroy ekhaya ngoba munengi umndeni wasekhaya. Omunye badayisa amazambane lapha edrobheni banama truck ibona ba deliver amazambane. Munengi umndeni wasekhaya ngalendlela esimanga. Uqoshe wonke umhlukanise nawo wonke. Ngobani uyazi nawe ngeke ukwazi ukubusa as long sekhona abantu egcikeni. So kwahamba njalo kuthema kusuka lapho ke emndenini leyo konje bengubhuti ngikhumbuza iningi lento ngikono ugcinela ukuthi efonini. Okay ifoni ngihamba ngayoqasha and ukucinga kwami umqasho abantu abengitshela emehlweni ukuthi ngeke bakhona ukungithatha ngoba basabomana le ndoda ukuthi bazobabulala. Mind leyo nto engilemazanga nani ngizomphakathi ungitshela leyo nto. Kodwa ke mangibukisisa kahle angibablame. Kodwa into ebhlungu ukuthi ngase ngifile amacala amana lo baba. Everywhere la ngangihamba khona la ngangiyathela khona. Uyedwa umuntu owangithatha mangizophinda isikole. Omunye umjito ohlala yedwa engengisiza isibongo. Uhlala emzini omkhulu umuzi lo omisi wayengifundisa eprimary. Wangithatha ngoba ya situation yasekhaya. Bengihleka abantu ukuthi ngiqashe kanjani ekhaya kuyila kanje. Kukhona aba understandayo. Bebhuti mina etshaleni bengiyangena uniform. Ngifike ngiqoshwe esikoleni ngiyongena khona eThaveni ngifike ngiphuza. Bese ngibizwa ngenkinga angifuni nje ukukhohlisa hayi ngoba mhlambe ngifuna ukuthi bese ngiyinkinga vele bayakwazi lokho. Kuthi kuyobhala kuthiwe siyofunda ngise eThaveni ngizovuka nebhabhalazi. Bahlangane yebo. Ubhala into ekhona. Njoba ngikutshela ukuthi angazi kwenzakalani. Ngoba egcineni ukuphasa kwami ngaphuma nawo ubeyond distinction ababili ngadlula abantu ebebefunda bebesonto ebebengaphusi. Angazi ukuthi kwenzakalani ngobani even nakhona amasola nama results bangibiza omisi. Wonke umuntu even ingane emphakathini beza nakuma ukuthi uphase kanjani kwenzakaleni. Which is nami into engisazi ukuzana ukuthi angazi kwenzakalani. Sisi masibuya la odabeni lika baba lo. Ikuphi okwakuhlukumeza kakhulu ngayo nobona ukuthi kwakungahambelani nobulungiswa ayekwenza ekhaya kini. Ukuthi ngaso sonke isikhathi webhuti. Yabona engingasho imithi esihlukumezile kakhulu. Benisebenzisa naye. Ayisebenzise nani isebenzisa. Cha, behlezi nje iqishwa thina. Behlezi iqishwa thina. Ngoba webhuti khona la bake bafuna khona ukuthi bangisebenzise umuthi. Ngase ngikhathele ukusebenzisa umuthi. Ngathatha icathulo ngayigqoka, ngayikhaya ngafika thatha manyazini. Ngakhuphuka intaba, umphathi ubhekile ngene ehlathini kanti ngizokhupukela phezulu. Kanti ngiyajahwa ngalelo langa. Bangibamba webhuti bangenzani phezulu eqhumeni. Ila ngalahlekelwa khona yini njoba ngumuntu obefama hill phindanga unyawo lami lagibela hill empilweni. Ngangibhanyelwa uma uye lo baba wayesekhona umalume lapha. Umfana wakhe. Ngithi wena sibhakela wena qupha. Wena ndu wena mshiza. Ngishawa yibo bonke labo bantu. Bayangidonsa khona umphakathi ubukile ihlathi lingapha umphakathi ungapha ubukile yonke into. Ngathi mangiqeda lapho
Ngathathwa ngenkani, ngiyaqhutshwa ngiswa lapha ekhaya kamagaba. Ngiswa khona ngenkani. Emini. Kwase kuntambama sengiqhutshwa ngithi bengishawe emini lapha. Basangithathile ke bangene nami ekhaya, basafike bangishaya futhi ekhaya. Ngishayini lakho basangithuka basangitshela ukuthi abasekhaya laba khabo baba abangithandi bayangithenga ngeimali abangikhulisanga. Bakhipha yonke lento le. Asho ukuthi uma vele ekhaya bangiganga ngisemncane, akhiphe zonke lezi zinto. Hlohlo lo baba ngithi. Bangikhapheke kiwe ekhaya. Masifike ekhaya ugogo, hayibo abantu abangaka amangala. Emangala ugogo ngishayiwe ngilimele. Adideke. Kwenzakalani? Hayi umntana wakho ukhatha abafana kusho lo baba. Ukhatha abafana bakhe. Mina ngikhatha abafana bakhe. Kunezingane zabafana. Hayi umntana la ekhaya ukhatha abafana bami. Angithi lo munye nginengane naye. Yebo kodwa sesahlukana ngobani? Kwayena abamlandela intombazane ngikhulele ngawulalisa ekitchen. Yebo ke. Shuthi ke mabefala lapha ekhaya bachaza istory. Athi ugogo hawo. Ngiyanizwa yonke lento enishoyo. Pho kungani ngingayazi ngoba lo mntwana wamayela ekhaya umuntu okhuthele. Umuntu ohlala yedwa. Into eyayibathusa ke bengihlala even emva kwetoilet. Mabengakutshela nje iside labo bengahlali nabo. Bengumuntu ohlezi ecashile because there's a time la ngangicashe khona endlini ehlala impahla esezindala. Bengicinge even bengicinga ngaphandle ngithothi ngicashe khona ngicashe ngapha kwegubhu. Kahle abantu bebengisinda because ngikhule ngingedwa egcikeni. Ingane zamalume zibe khona manje. So yonke lento le ithema yenzeka ngisafocate ngakuthi akekho umngani ebengakhuluma naye bengumuntu okhulela egcikeni. Ngumuntu ohlala yedwa because namaswasadi bengakhulumisa kanjalo. Futhi mangabe ufika esimeni sokuthi ucabanga ukucommita suicide, ubani obebamba mhlambe noma obegcina ekuvimba? Okokuqala ngafike ngaphuza amaphilisi agogo wonke amathambo. Ngalahla i-evidence. Angazi ingane zabona kanjani. Because ngathi mangiqeda lapho ngangena ezingubeni ngayimboza ngengubo. Ngenzela ukuthi ngilale kungasoleki lutho. Ngoba ngangazi vele babengekho babikho lo baba lo. Ngangazi ukuthi akekho uzosihlupha ngokuzongibheka mina engubeni since babengenandaba nami. Shuthi ingane lezi bayifika mina ngezwe sekukhona abantu endlini sebelandiwe ukuthi hayibo usisi uphuza amaphilisi. Angazi noma zabona amaphilisi agogo noma zazofuna irap noma zazofuna wekhanda noma zazofunani. Noma okungenzeka ukuthi mhlawumbe khona labangibona khona babekutseli ngeke uzazi ingane. Weza kumalume babazo. Uma wabizwa. Cela ukutshela wafika wenzani wafe nje wabukela nje. Wasmayilela. Ukuthi enzene ezobhlungu noma kanjani azange ngenze lutho. Wangiteta umalume emhlanje wakhe ngeseklinik. Kase kulethe eklinik bangiphuzisa ke lelo bisi ngabuyisa ngandlulela esibhedlela imaso. Kokwesibili ngawaphuza amaphilisi. Aqede futhi ngayilalela kanti bazothi mabeqeda kungena babambe amaphepha. Ngangikhulelweke lapho. Ewasengiqhumisile ngempama. Ubaba lo. Uma. Ewasengifumbile ngempama umntana abantu. Njengamanje sisibunjani ubudlelwane bakho nomzali? Which is the reason ngilawe ebhuti abukho right. Abukho right kangangokuthi njengamanje asikhulumisana futhi. Uyakhiya endlini yakhe. Ngiumuntu siyahlala nalezangane singadli. Thola ukuthi ufihla amaqanda ekamerweni udla yedwa. Sidlala kule ndlu le kagogo iyavuza iyanetha ingena amanzi ende khona nezimpahla zegane lezi zasekhaya kuyandlela. Indlu yana ke bayenza kanje na ke but umuntu ohamba ngaphandle ngacathi right njengoba ngisho ukuthi nginethombe. Mhla kuphuma uRaf kagogo njengoba ngithi kwakumele bayidibize. Bavele bayiplastela ngaphandle. Mabe plastela ngaphandle bayiplastela bayifana lo pende wakhona zikhona ithombe uzoyibona. Bayifana lo pende wakhona lo. Bayikhanda nesitopu ngaphandle. Mind you weza nomuntu wakhe lo baba lo. Umuntu wakhe akusiwo umuntu wafunwa uma. Umuntu wakhe ayazi ukuthi uzofika athi uyiplastela inani elingaka. Wayazi ukuthi bazohamba nesamba. Ngobani nale yamaya yakhiwa. Bafika emeselani wabaxosha. Kwawakha yena injani yasabeka iyavuza ingena amanzi ageleza ngobani kodwa isentsha. Injani ungayibona akukho furniture ngobani le baba lo yabeke ethi idlozi lasekhalithe akusamele sihlale ezitulweni. Akusamele sihlale entweni ethi. Utshela wena noma utshela bona basekhahlohla bona phela. Mina ngiyangizwa ngabo mase ngimele ngihlale ecradini. Hayi mntana manje like angazi ngoba kodwa mina wayethumesha ugogo athi mntana nami dilika nje ecradini ekhaya kusahlala ecradini idlozi ale ifunda yonto.
Ngokungasamele nje ngihlale credit ngisho wathi ngihlalaphi. Which is into enengeke zahamba ke lapha ekhaya zaya kwakhe. Ngobani nomuzi kamkhulu bawudibisa. Wayewakhela kwakhe. Amabhaluko, amawind, yitini zayo kwakha kwakhe lo baba lo. Wafa lo wami ezamkhulu wami. Wayeqeda kuyakha ke leyo nje eqeda kuqhuma le entsha zasesitsha. Eqhumele esele. Bakudibiza kwayo kwakha kwakhe. Mind you kwamkhulu wabakundisa izihlahla lapha egceni bekulihlahla. Sithi njengoba ngitshela ukuthi abafowabo banama truck abazamba badesa amazamba idolobha lonke. Yebo ke. Futhi ke wabakundisa izihlahla kukhona wona amabrinkosi wena pram wena ini wabagundisa. Wabayekisa ngisho ukutshala. Ufile lo yamuzi uphelile. Ufile lo yamuzi uphelile. Kodwa manje ngoba mina ngikhona la ekhaya. Ngilo muntu ebudingi ngilwile even I social worker leyangazi. Likhona la ngaphi ela ngaphi baba wangaphi konje leni engengimusho. Uyangazi. Behlezi bemuza ukuthi ubangane ngani. Yabona into ezoxoxa lebhuti. Khona ngelinye ilanga kwake kwafona. Wafona lo baba lo wathi khona imithi eduze kwemoto. Khona ebusuku. Khona imithi ephoswe lapha eduze kwemoto. Kokungabhodla u2. Gine baleni. Yebo. Yeah. Emotweni yama. Hayi bo khona imithi ephoswe lapho emotweni. Mind you, washo exactly ukuthi ingasesondweni elingakuphi. Phumele uma wami yobheka imithi leyo. Nayi ikhona. Ebusuku webhuti kuthatha imoto kuye Banana Bridge mind you ngosana. 45 kilometers kusuka eBusingathi uya eDukuza. Ngahamba lelo banga. Isahamba lelo banga imoto eBanana Bridge idam lela njengoba nilibona. Yeah. Badilike emotweni webhuti. Bayosithela ngale mfuleni ngasala emotweni nomntwana. Webhuti ukuthi kwakwenziwani lapho. Into engiyaziyo yayingekho yinhle ngobani kwakudlalwa ngalapha sekhaya. Yabona bhuti. Wadilika bani nobani? Wadilika bonke oma uyu baba lo bonke. Okay. Badilika bangena lapha eBanana Bridge ngasala emotweni. Ngilongisho kodwa ukuthi njengoba ngisho angazi ngangiqashuka kanjani lezinto. Yeah. Ngisho ukuthi uyena lo muntu ojikijelela amabhodlela. Futhi ngeke usho into uzisho ngisho ungathi uyahlola ngeke uyisho into uzisho nokuthi ingapha esayidini lesondo lemoto. Lo muntu beke afone emini athi kunengidi efakwe ekhoneni ngasedlini nama. Mind uyoyigubhe emini abantu bebhekile umhlasa nabantu eyazi ukuthi umuntu osuke eplanta leyo nto huye. Yeah. Athi lo wami kumama shaya iqholo kaphathi halava fune bembona ukuthi ni uyogubha aphume nako. Hayi bayotatazela ke nezimali kufuneka izimali. Bayokhokha phela ukuthi ubaba lo hlolile ubabakhiphela lento le. Ayikho eminye imndeni abeyisiza besiza nje kini kuphela. La ngikutsheleke. Khona lapha ngenzansi kwesikole. Umuzi nomuzi wake wafakwa imbese. Ngoba ekhaya watholakala emva kwendlu. Kulomunye esangweni, kulomunye emathuneni. Yeah. Lomunye emathuneni. Kanjalo kanjalo. Indlela abe sebenza ngayo lo baba endaweni. Yebo. Shuthi lapha ngenzansi kwesikole. Makutholakala imbese le kubizwa yena. Uyozokhipha. Akuyenzi isense why kungathi kungafika lo baba lo sekutholakala izinto ezinje sasi right isikhulumisana somphakathi kungekho inkinga lapha yayikhona. Kwabizwa yena. Athi hayi uthi ngithule. Ubizwa ubani? Umphakathi. Uye phela uyathenjwa. Yabona lo baba lo yamekhuluma. Nawe bengaqhamuka la khulume nawe bhuti. Angazi uyalazi salamuzi ukuthi imbe ngabe likhuluma nawe mhlambe lifuna ukuthathela into ethize ulinika unganakanga. Yeah, gcina ukhululile impela. Yebo ke. Shuthi ke bafula kanjalo bafula into leyo ke. Yeah. Kuye kokhipha imbese elokho enconywe. I think leyo nto iyona yenza ukuthi bamthembe mabezohamba ngemoto kanti imoto izofika iginqike. Yala eBackville. Ngiyakuzwa. Yebo. Shuthi ke isimo sami noma sikho right. Ngobani? Asinakudla nalezi yangane. Sisesingabantu abaphila ngokubasa. I think la into engayisho ukuthi uma uyayigqilaza lezi yangane ziphenduke ama kitchen girl akhe akenzi lutho kodwa mongabuka ontanga bakhe bayapheka bayaclean akenzi lutho la shiye khona amaqoqo amazambane ufike athethe isilengane beyishaya ehlumeze ngale ndlela yokuthi beyishaya izibe namanxeba. Wena sisi kodwa ukhona la ulekelela khona. Khona la akabashaya khona angithi nambe ngifunda bebuye esikoleni kanti mina ngizophuma late yabona ngalo ngabashaya ukuthi iPhone yami ifile kodwa wabalile imanzi ngalolanga babe njani wena sibazi wena ngabona ukuthi wakhipha enga yabo yakhe kubo ngobani ngeke ukuthi uzonda umfo wakho uzumfaka iprotection order umqoshe kubo umbizela amaphoyisa bezoqatha uzothanda ingane zakhe. Wayigqilaza lezi ingane lezi ubeyigqilaza njengoba namanje sayigqilaza ngafike ngayishutha ngaya kuye ngelinye ngidakiwe. Akazange akhona ukuthi asondele ama social worker ecala livulwanga. Lalela ke mangeda lishutha
Yeke kuye ngidayiwe. Ngahamba ngayophuza, ngifisa umuntu ophuzayo. Ngifike ngimthuke ngogogo, ngimthuke ngayo lo baba lo, ngimthuke. Athatha ifoni ayibhekisele bese ngimtshela ukuthi yabona lezi thombe enginazo. Moke waphinda wabika isandla lesingane. Uzobophiswa yimnazi. Phindanga ke wayishaya lezi ngane njengoba asikisi namanje bengayishayi ethi angibashayi ngoba angithi wabakhulumela. Ngathi mina the webo bashaya khona bongashayi ukuthi ushaye ingane wena. Wena ushaya lesibhongo onaso nomfowenu ebesingekho sonke lesikhathi esiqhamuke ngoba la kusekhona lo baba lo. Ngicela ukutshela ke futhi bekuthi makunegedlela lapha ekhaya. Alisebenzise qeda ukukhela ekamerweni lakhe yezwa. Thina silabantu abasebenzisa umlilo kakhulu ngobani yonke into beyithatha evalele endlini yakhe. Siphila ngomlilo nje thina siyabasa nasekutheni mamele esikoleni kumele bayokapa kuleli ice before bebase besikoleni. Akuna stove akuna nex. Yena unehasi enzathi. Uzwe ingane ethi siyalamba. Ubaba nomama basasendawonye. Basasendawonye ngoba ngisanda kubuya lento esanda kwenzeke ukuthi kushunqiswe ngenkani lapha ekhaya. Ubaba usafika ekhaya. Useze ekhaya lapho waxoshwa. Wena ufisa kwenzekeni? Mina webhuti isifiso benginaso ukuthi bengicela ukuthi umphakathi la ungasiza khona bengicela ukuthi ungisize mhlambe ngikwazi ukuthola umsebenzi. Ngikwazi ukuthi ngiphume lapha ekhaya ngithathe lezi ngane ngoba vele asisena muntu. Ngikwazi ukuyiqoqa nanokuthi besize laba ngakhona khona usiza mhlambe ngama-food parcel izinto nje abangakhona ukuthi ngeimpahla because lezi ngane ayithengelwa umuntu impahla since umama engekho empilweni. Nobaba umuntu ophandayo ozamayo kunengi nje ebhuti wenzela kunengi. Nendlu nje kahle isifiso sami ukuthi ngiphume lapha ekhaya ngithole lesitende mangingathola umsebenzi ngithathe lezi ngane ngoba vele njengamanje sekumthwalo wami. Ebhuti masingathola icounseling ngoba nalezi ngane kunengi okunye ngikhile phezulu okunye ngikhile because lezi zinto ziningi but yabo mangabe kukhona umuntu othena akabelieveli witchcraft into ekhona uyaphela futhi umndeni uyaphela ngalendlela le osukunganakanga ngayo usukungeke wenze lutho bayamusaba nami njengoba ngila ingoba sengithe akakwenze konke ngoba usevele uqalile ngakho ngilindele noma ngabe yini engenziwa ubaba nangoma ngoba uyakwazi ngithi ukuthi asebenzise umama alwise yena akancane ukupress igiye kuma ngoba enzela ukuthi umlini ukuthi uma eze yimi kube huyolwa nami kungenzeka noma ngabe yini kodwa ke wena nomama wakho anikaze nifike ekutheni nifike ezandleni asikaze uyena obehleze eshaya mina ngesibengipanyana mina ngikaze ngimbambe bheke okushuthi ke wena dade njengoba umama efisa ukuthi uphume ekhaya yinto nawe oyifisayo njengamanje ukuze kuzoba nokuthula indlela mhlawumbe kungenzeka ngayo ukuthi umama azosale right nawe ulungele esayidini lakho ukuthi wena uthole ukuzimela ngithola ukuzimela ebese sewuthe ukukhula yebo ebese ebhodi ngithola nosizo angikwazi mina umuthi wenje uya destroy kahle lo muthi which is ngoba nami njengoba ngihamba mina bengithi ngihamba phakathi abantu bebebona indlela engiyiyo ngomuntu ophilayo mina nabantu ngiyakwazi ukufihla inkinga zami because no even umuntu ebethi hayi buphila kanjani bengikhona ukuqinisa kodwa bengisima ngingedwa ekamerweni sengikhale ngaze ngakhathala angisenazi inyembezi engayikhala ke kiphelelo baba wena sisa akukho ukusola ukuthi mhlambe nawe uke wasebenza kulezi zinto zakho njoba ngisho ukuthi njoba ngisho ukuthi bengithi mangihamba ngingazizwa ukuthi ngini ngangokuthi bengifisa ukuthi ngithole nosizo lezulu mangingakhona umuntu ngaphandle ongangisiza ongakhona ukuthi angikhiphe yonke into isifakwe kulomzimba ngoba ikhona yona into efakwe kulomzimba uNkulunkulu yena ukholela kuyena ngiyakholela kuyena uNkulunkulu kanjalo futhi nabaphansi ngiyakholela kubona okuzokusiza nje ngifuna umuntu ongangisiza futhi angilaphi ngoba ngineshock befuthi bengigcatshwa ngigqunyiswa ngeke lo baba into engasho ukuthi nomona akafuni omunye umuntu umona right ngoba lo yamuzi be udestroy ake ngibuze mhlambe bese ngibuza nje wena direct uma ngabe ubuka umuntu omunye nje ongasiwa kimi ephumelela wena unayo inzondo mhlambe ukufisela umuntu ngathi into zakhe zingami mhlambe ukuthi mhlambe khona ukujika owajika kuwe inzondo nayo nje personal beside umuntu owaphumelela bekuthi even umuntu ongangami egqoke something nice right bengiba naye inzondo ngaphakathi oyinyembezi ngizibuza ukuthi mhlambe mina ubani ubaba wayekhona emhlabeni noma like mhlambe siya lapho ungakho
khuluma. Yo. Ngiphile ngempahla. Yo, ngishontshela abantu. Botshontshela abantu wena. Ngishontshela abantu, ngitshontshe ngisho iphenti lokugqoka. Ngoba ungasizakala ekhaya. Bengingasizakali ekhaya. Akekho futhi umuntu engangathi ngiyamcela. Ekhaya ngapha bengingafuni ukubahlupha kakhulu ngoba izinto ebengiyicela bezizana amagama. Ukuthi ubaba kashiyanga lutho. Ubaba bengasebenzi, bekumuntu ofaka amaphini futhi uthanda ukuklina. Nanokuthi uma vele bejwayele ukubathuka-ke. Abathuke abatshela ukuthi wangithola akhiphe igama lokuthi wangithola yakhe. Kagcina kungabantu abadikilayo ngoba vele ubaba akasekho ngasemhlabeni. Nabo abanawo amandla amaningi ngoba ubaba akasekho emhlabeni. So but into engishoyo ukuthi beside kokubona omunye umuntu ephumelela, bengikwatiswa even ukubona ingane egqokile i-right inhle. Abaningi bayangazi mina ukuthi ngiphila ngokuboleka impahla. Baningi bayangazi. Kodwa akukho bokwenza ebantwini abame kahle. Mhlawumbe okuwumoya nje. Akukho ebengikwenza ebantwini abame kahle. Ngoba njengoba ngisho ukuthi izinto eziningi lento ingilimaze ngase ngafunda ukuthi ngibe strong noma ngibone ukuthi ezinye izinto nami bangahlahle ngathini bangiphuce ubusha bami. Angizange ngikuzwe ukuba ingane ukuthi into enjani. Ngoba bengilwa lempi which is namanje isaqhubeka. So omunye umuntu mephumelela ngale ngakithi bayakha. Nginakho lokho ukuthi nami one day ngizovusa umuzi kagogo. Ngoba iwona muzi engikhulele ungawubona unjani izithombe zikhona ngizokunikeza. Naye mangalithola usizo like ngisebenze ngibe umuntu right. Bengishilo ukuthi naye noma kungathiwa ngimtholela abantu abazomthatha bengilapha ngenkani. Angithi zonke inyanga sebenza ngemali. Mina angisebenzi ngihlele ekhaya nami. Anginamandla ukuthi ngingathiwa ngiya kuyiphi nayiphi. Kodwa kona usizo ngibonile ukuthi usizo ngiyadinga ngoba vele egcineni lento engilimazile njengoba nabaningi balimazile. Usizo ngiyadinga. Manje ama-extended families awakwazi ukuthi asondele eduze kwakho ngaliphi wena personal nothi uma wakho wena. Mina personally awakwazi ngoba njengoba ngisho ukuthi mina ngifela izono zabazali bami. Wena awukhona ukuya ku. Ngiyakhona ukuya kubo kodwa izinto zonakala kakhulu ngomncwabo. Whereby bangikhipha even emafonini abo. Uma ngithi mangibabhalela ngingasabatholi. Bebeke bendlule nje ngemoto ekhaya bengasangibingeleli. Beyowasha ngapha ebridgini phezulu. Wena mawusuke uyoxolisa. Ngiyoxolisana ngenzeni mina? Ukuthi phela ngithi nje ubusho ukuthi kwaba ne-misunderstanding baniblocker nonke manje. Uyothola uku-understand ukuthi banasiphi isithombe ngawe as a person not umndeni wakho. Ngoba lo muntu labantu laba uma abahlukumeze kakhulu and angibablame ukuthi bangangifuni eduze kwabo. Wesiphathi bathola ukuthi sisiwabo le ndlela beyiyo eboxini bavele kwawesi zonke izinto. So vele ingane esilwane kumele ngithi ithola amacwala kamawayo. So mina ngithwele wona amacala angibablame. But I so wish ukuthi ngelinye ilanga okunye bambone futhi naye uma ukuthi wayengekho nje futhi akayona lo muntu. Usuke wathola inkambi e-wrong imithi wrong. Ngoba lo muntu lo beka agaqa intambo ezimnyama eziningi. Afake ikhumba zenyoka mfethu phambi kwabantu ebaluke efake ikhumba zenyoka. Bebuye bezongibuza ukuthi hayibo inyoka uyifakeleni manje ezandleni. Yonke into bebeyibona abantu yonke into. Okay, now umndeni wakho ngoba akekho umuntu ongayibukeli le channel. Yebo. Akukhulume nomndeni wakho, ukhulume nomuntu ocabanga ukuthi unesithombe si-wrong ngawe. Ozokubukela manje ukuthi uthanda ukuthini kulabo obonile futhi. Ukukhuluma nje ngo direct nabheka la straight-ke manje. Ungasabheki. Ebhuti engingakusho ukuthi kulaba engiba-affectile nalabo engibonile. Bengingathanda ukuthi ngixolise nami
ekukhuleni kwami ngikhule ngumuntu ogcinela imali emqondweni. Yonke into ebengiyenza bese ngiyenza out of intukuthelo nokukwata. Amagqubu ukuthi lempilo ebebenayo angizange ngize ngiyithole mina ezumntwana. Angalukho futhi uthando engalithola ezumntwana. Yonke into bengingayitholi kalula. Into mangiyifuna bekumele ukuthi ngize ngiyitshontshe ukuze into ngibe nayo. Ukhona umuntu oke wamtshontshela into eserious like Bengitshontsha like izinto ezinjengeimpahla, ukudla, mhlawumbe ukuthi ngivakashile sengizokuthatha kufaka esikhomeni, izinto ezikanjalo. So kahle ukhona umuntu okubuka njengesele emphakathini? Not usukhona abakhona abantu abangibuka njengesele emphakathini. Njengamanje mangabe ungadlile uyayenza njani ukuthatha ukudla? Njengamanje sengiyasiyeka isimo ngoba ngumuntu oselambe kakhulu over ngaze ngayijwayela indlala. Liyaphela nje usuku nolulandelayo ngingayizwanga indlala. Ugcine ukuthathephi? Thola ukuthi mhlawumbe ngizohamba ngiyevakashisa somewhere ngifike ngithi ngicela ngiphakele. Umuntu obengiphakela kakhulu umngane wami kodwa uhambe khona lesiye uyena ke obengiphakela kakhulu. Ngiye kubo sifike sidle behlala yedwa ke just ukuthi abazali bakhe since umuzi wakuba umkhulu bewugade bebehlezi befaka igrocery inyanga nenyanga. Yeswa kahle. Hayi awuvale siyathemba ukuthi kodwa eNingizimu Afrika izwile bakhona mhlawumbe abayoqhamuka basifonele ke njengoba ucingo silibhalile khona la ukuthi mangabe nifuna ukuxhumana nosisi abafisa ukumsiza bazoxhumana naye bese sinikezela ke ucingo lakhe ngalolo sizo. Kodwa ke asifisi ukuthi kube khona umuntu ofisa ukudlala ngaye udadewethu lo. Kufanele kube umuntu othi unawo umhlahlandlela mhlawumbe ngaba into yesintu athi angakwazi ukuthi amlaphe njengoba esolo usisi ukuthi akekho right naye uyakuvuma lokho eNingizimu Afrika. Mawukuthi wena lapha ekhaya umlaphi endabuko uyazi ukuthi udila ngazo izinto esifana nalezi, sicela usondele ngana kwethu nina besilo singabe inkosi sonke asikwazi ukuthi sichithane njengezibi, asibuthezane, silekelelane, silakhe izwe lethu, siphilise impilo nakuye udadewethu lo. Umuntu esifazane lona sicela ukuthi uzwelo lube khona wonke umuntu obukele simsizeni la singakhona khona ukuthi simlekelele. Sithanda ukuthi sibonge ithuba nisiphela ke ngane kwethu ngavala nje nawe. Bese kuthi emndenini wonke okhona wasekhaya bengicela ukuthi ngingafeli izono zikaMama ngoba angingene kuyo yonke lento le enzakalayo. Ngangokuthi noma ngathiwa ngidinga usizo kubona ngikhona ukufinyelela kubona ngoba sengifela izinto okungasizona ezami. Bengicela mangabe kukhona la mina engibone khona ukuthi nami bangixolele kodwa okuningi angingene kuko. Ngiyathemba futhi ukuthi njengoba ngithole usizo yonke into izoba right. Ebese okunye lokho engikwenzile kungenza nezinkinga bangafinyelela kimi ngoba abantu engikhuluma ngabo bayazazi. Kungenzeka futhi kube khona okwenzakalayo kimi nalokho ngikulindele ngoba vele khona okuzoyenzeka kimi. Ngikulindele kuma ngikulindele kubo futhi abenzi bobubi. Angisaphephile kahle ngichaza lokho. Kuningi okungenzeka kuswa manje. Ngoba abaningi bayasaba kodwa njengoba ngila kusho kona ukuthi nami kungithatha isibindi ukuthi ngibe la.